Ngoba umsindo wempi manje obongwa inkosi ngomso uzobongwana aqhawe aphiwene iqhele abu senjalo. Osingasho inkodwa sonke lapha kule nkonzo. Enkosi yobukhosi lengo nenkosiyo kuyabongwa amaqhawe kuyabongwa. Sisho sonke nje lapha. Aphiwe, aphiwe nemiqhele, aphiwe nemiqhele abo akuze njalo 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 nenkosiyo. Ake sizwe abantu besho kuyabongwa amaqhawe ke. Aphiwephi sonke sonke sihlokomise le ndawo siphiwe nemiqhele abuthi njalo abusenjalo njalo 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 nenkosiyo kuyabongwa namaqhawe kuyabongwa. Aphiwe nemiqhele, aphiwe nemiqhele, aphiwe nemiqhele abuse. Sisho sonke ngokubambisana nokuhlanganyela bese ngiyasuka nje. Nenkosi yobukhosi, as we salute this great man, kuyabongwa amaqhawe kuyabongwa. Aphiwe. Aphiwe imiqhele abusethalo njalo njalo nenkosi. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Sithe masifikile kwaDlamini nakwaMchunu sathi uJehova useduze. Ekukhaleni kwethu konke yena useduzane. Ekulileni kwethu konke yena useduze. Alibongwe igama lenkosi. Ngakho ngeke ngisuke ngashongo Shenge nawe Mshengu ukuthi uyabathwala bakhe wena uyabahola endleleni yena uyabathwala abakhe yena uyabahola endleleni. Asimama khona namakholwa angangibambisa nje lento ethi uyabathwala bakhe yena uyabahola endleleni athobalayo noma beyiswa ekufeni bona bethe igazi lekhona noma beyiswa noma beyiswa ekufeni bethe igazi. Sananda Inkosi imphakamise babuye bethwala abakhe yena uyabahola. Sisho kabili nje kathathu sithi uyabathwala uyabahola uyaba yena uyabathwala bakhe. Awuzwa semsika besiyashayini sibindise ngabo abantu bakaNkulunkulu. Yabathwala bakhe uyabahola endleleni uyabahola yena uyabathwala uyabahola yena uyabathwala uyabathwala bakhe uyabahola uyabahola endleleni. Manje shwele baba, shwele baba, ibano musa kithi shwele baba. Ngicabanga ukuthi asemeningi kakhulu ama-artist namaciko asephelele egabeni. Alibongwe igama lenkosi. Besingeme yini sonke ngokuvumelana sincenge noNkulunkulu kafushane nje uma kwazi ukuphakama ume ngenyawo sincenge inkosi yasezulwini ukuthi sekwanele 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 sekwanele. uNkulunkulu kungesikhumbule yini? Imindeni yethu iyakhathazeka manje masiphuma siyozama ukubeka isinkwa etafuleni ukuthi kazi bazobuya yini. Besinenge yini uNkulunkulu wasezulwini ozwayo seduzane sithi shwele uNkulunkulu sekwanele ibano udazuluke nje ngephimbo lakho uthi shwele baba shwele baba shwele baba shwele baba ibano. We are standing in agreement sithi shwele baba shwele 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 baba shwele baba ibano. Asambe sikhosana shwele baba shwele baba shwele baba siyakhuleka ibano. Sikhuleka.